iBhayibheli wayehamba phezulu kwamatshe omlilo. That's why I have to be careful for lo mlilo ogcwele kangaka lezi zinsuku zonke. Ubheke nalo mlilo ngawugade kahle jabula noma phezulu koSathane. Yini manje? Bathi bekipitile bathi shababa. Ushababa. This is my fiance. Bahamba nawo. Angithi phela laba behlisona bafuna usisho ngesingisi. Kathi singezibonaka ukuthi so. Abazi ukuthi bangathi kanjani. Bafuna usisho ngesingisi ngakho ungezwinana. Amen. Uyamuzwa ukuthi this is akafuna ukuthi le ntombi yami ngoba bashadile. Uthi this is my fiance. Ufiance naye umabehamba ngisebeka bashangele hayibo shakara baba hayibo ula mama shika mama shaka baba motorola hayo shaka mama epula shaka baba shaka mama Amen. Amen. I go. But if you want a Christian mate, log in here. Shoot again, get on your website. Check. Mafuna nje othandiweyo okholwayo. Get on your website. Akashumayeli kanje. Akashumani kanje ushumani ngisekhaya. Kodwa nje nayo website. Kabuzo kuthekizwe uma sengizomthola ku-internet ukuthi ngimnika ubani. uNkulunkulu noma i-internet. Sakhuluma ngomlilo wamanga. Vula amehlo akho. Banokuqinile abantu. Bangathatha into yokubayibhulela bayiphusana kusiyaba bahamba ngathi kufika. Inkosi Jesu. Amen. Uthi abantu basemathatha nokudla kunomningi nani nabefundisa abantu. Ikaphelele. Angifuni ukuthelela lo mlilo wamanga. Ngoba kade umlilo ngempela ufuna ukushintsha. Amen. Ukungashintsha siwo. Uthola nje fake kaSathane ngoba wayevela phezulu kwawo. Yeah. Jesus. Amen.
ungahlehli. Hayi lo namhlanje bashintshe ivangeli abantu bathi asikhathi bezoshaya isandla abantu khona bezobathanda bathi abona besihamba nawe wena khuluma ngahlala bababetha sikhathi abazalwane abalashi silethe ngethuzo ukuthi nodayisho yabona bendle baJehova badayisa kanti bezothanda yizo esenzodwa nina. God is using you mightily. Umena abantu ababheda lo. Nkosi. Abheda nomkhatha umphetha kahle. Kade ngamuntu abheda. Basukele yasemzembini athanqeza ngeyisothandaza. Engasenhlisa thaya So you have to understand ukuthi lo mhlaba esikhuluma ngawo manje wesibili because lithi iBhayibheli lithi Sathane semthola uNkulunkulu phakathi kwakhe uNkulunkulu wasenengwa uSathane wasethi ngoba uNkulunkulu unengwa yinto ayithola kuye wasethi ngizolwa noNkulunkulu. So the fight ezoba khona base sokuthi silekelele nature la i-fight yabakhona eqaleni wahlulwa kwathi ukuthi akadelile amphethe le fight esithini ngenzuzo masaphela sesokuthi kuyaqala uSathane ayashaya ngiyayazi ngabe seyamakhetho lana thafundiswa so le fight le isazoba khona kodwa eqala yabakhona ngaleso sikhathi uSathane wathatha zonke lezi ngilosi ezaziphansi kwakhe wathi bathathe kancane ngikamina nemali kaJehova bahlabaye wethu kanti siphila nawe emhlabeni singakhela kanjani sihamba nawe kusana abantu namhlanje basho njalo bathi ndoda kade ngikudla nawe emhlabeni wakekana bathi uyabuya ngamba nawe sithi phenduka uthandele akakafika kanti utshela athi ukuthi ngihamba naye. IBhayibheli yabakhona uSathane wayesemphonswa again number 2 emhlabeni. Now this time uphonswa kulo mhlaba uphethwayo wayeseqala ngesunkulunkulu umhlaba ngozamcolo oqala wasentwala amanzi. That's the reason umhlaba ongakhethwanga unamanzi amaningi. La manzi amaningi sobona kangaka amanzi siqalekiso somhlaba oqala wasethi uNkulunkulu ukuze manje bakwazi ukuphila abantu kuzobathanda kabusha angwahlukanisa amanzi amanye wayisebenza amanye baqoqele lapho kuthiwa khona ulwandle. Amen. Lethiwa sebiza ukuqoqela kwamanzi ngokuthi yini ulwandle wabiza umhlabathi omileyo ngokuthi yini umhlaba. Amen. Ngifuna nizwe kahle ukuthi ngoba ngihlazi ngifunda kodwa nginga-understand sikwenza kanjani. Bangizwa bazalwane uma senzele wasethi uNkulunkulu manje listen eqaleni sibe khona sithanda eqaleni sidalanga ukuthi sithanda lezi ngilosi sesiqoke yodwa. This time asesiqoke ingilosi sesizothanda umuntu ofana nathi. Kosulo Sathane aphathe wahlula ukuphatha ngabantwana besidalelana lesikhathi eqaleni uSathane kwaba nengilosi zobumnyama ezaphonswa emgodini ongenamkhawulo elithi iBhayibheli namhlanje sisehla. Which means the first heaven. So matuma ngesiqala ukhuluma ngenkanyezi isule inkanyezi izulamafu isulonyezi isululanela the first heaven. Amen. Bayizwa then matuma ngezulu lesibili
ngikhuluma ngezulu nami la kuhlala khona kwispace la sobehleli khona noJesu sinikeza into zethu sobe singahleli with third heaven sobe singahleli with first heaven sobe singahleli with second heaven. Listen, I'm from the Loma Kusi family in Jamaica. People will not tell us what you're doing. I'm in the road of Faras, but in Tangan. I'm in a full city for you to send it to Fanny. So, Omani, kuna lesibesa ba ilesithathu lekaNkulunkulu. So, laba drama astrologers, laba bafunda kuthiwa astrology, abafunda yes, laba bahlala inkanyezi la yakubona babenza lento leyo yabona ngelichaza. So, labo bantu labo bakufunda kodwa bakwazi ukufinyelela lesizwe lesithathu. Because uNkulunkulu walisuka walenza laba sofa ukuthi akho umuntu kushona ongakhanda i-space ukuthi ifike khona. Bakwazi ukufika kwelesibili lapho kodwa bakwazi ukufika kwelesithathu. Can I tell you? Bese kulezi nsuku base badiscover so science ukuthi kwizulu lesibili sekhona la kuhlehla khona ukuthi kuvuleka indawo ethi abangayiqondi ukuthi yani. Babuzana bonke basebuhlanza into zabo nohlapha abazi ukuthi yonke into evulekayo. So when you start to get that is the height of foolishness. Because bona bakala noma bafunda into edaliwe abakwazi ukudaleka abazifunda. So bethola answer bathola answer into edaliwe already. That's why nithi kusina kulana kakhulu abafundile. Uthi ayibayazi abazi. Uba bebasana bebenze yabo. Manje ngika bafunda ngesiyenziwe. Manje lo yenze uyazi wenzeleni yena. Bona basenzeleni. So bafika nohlapha kwabo bathi hayi siyaqonda kanti abaqondi. Benzela nkolo sothemba bona wathembile. That's why bathi uyakhetha sithola lo thana kukhona wasikangana kunani. Owami besule ngakafiki nini. Glory to Jesus. Oma siswa hapa na kila usate na matumuna sana kontine simbele endiwoni yake sitikana ausojana utikina kanza mina usojana wani utikona mtonasi wano magamasi wapopo keko wanushulite sikunjiwe kono sisagana now let's go on. Bakona second sisebana. Masibheke isikhathi sokulimaza. Campaign masibheke isikhathi sizokulimaza. Verse number 2. Owesifazane wathi enyokeni, singadla izithelo zemithi yasensimini, kepha ngezithelo zomuthi ophakathi nensimu, uNkulunkulu ushilo ukuthi ningazidli, ningazithinti ukuba ningafi. Lalela. Lo sifazane wayinamanga wayengabekanga kanje uNkulunkulu. Wayengabekanga kanje. Yena usebeka ngendlela yakhe elehlisayo izwi elimunze namandla ne-authority yakhe. Wayethenga ingadli nokudla ngoba odlile uzofa. Akasho ukuthi kungenzeka afe. 2 akasho ukuthi ningathinti lokuthinta usifakele yena lento. Namhlanje ngempela. Lena ukuthi uthanda uNkulunkulu verse 16 ifunde lapha chapter 2 verse 16. uJehova wathi uJehova uNkulunkulu wamyala umuntu wathi ungadla kuyo yonke imithi yensimu ngokuthanda kwakho. Yaqhubeka. Kepha ungadli kuwo
uyazi ukuthi statement esibekwe wesifazane siyahlala statement esibekwe uNkulunkulu akhona bazalwane ngifuna sambe kasho bafuna ukhambala ukuthi ngibekushiya lokho ndeshiwo kodwa understand into edala ngikufundi because I want ukuthi khona ku understand kahle because I'm not here to excite you kila ngizofaka information kuzophila amen so mangifaka fana ngifake precise ukuze mawuphumala ube ne-information egcwele ayowazi amen so that's why I get food. Amen. So in the show, uNkulunkulu esho wesifazane sesiphi manje ihlukene. Ayifani manje. Amen. Lo uyayifakela wathi ungathini nokuthini. Asho ukuthi ungathini nokuthini. Can I tell you why? Ngoba ukuthinta nokudla uJehova kuyafana. Angizange lapho nje ngibengimbuka nje kuphela phela nje akukho angithi mara baba bashata wena buka magazine aphethayo wayeke so manje I command you in the name of Jesus wayeke lawo magazine right now. Oh yes. So udlala nje ngeselula yakho buka into engcolile ngaso. Shama maya. Tumangole yeke le kuswela manje. Yeke kuswela manje. Yeke ungangcolisi bandla lakhe ngaleyo nto yeke kuswela manje. Yeke kuswela manje. I command you in the name of Jesus. Yeke leyo nto kuswela manje. Uyayithetha kamlanda kanti uzondla ngalento. Sinema be fooled by the devil that you hlambi. Atuya ulabazali bayilima abazali bazothi yilima. You are the fool. Because you are going to hell and you can go forward. You are trying to stop you to don't go to hell. You are busy saying they are fools and they are fully well. Believe me, we know better than what you think you are. Ushima is very strongly. So can I say today? I say so can I say today? I'm being asked. No matter what shati, I'm so can I learn. No matter what, no matter what shati, I'm going to say today. Anibukile lezo zinto. Amen. Asami ngenyama nasama momoya. Alhamdulillah ngitapeta. Ngoba nakhona ngizoyithayisela emsweni. Bese ngigijima nekamera. Bese sasa ngithatha ngibona TV. Jesus. Amen. Sibaya kemoya. Asikhulise ingane yamala. Njalo. Jibe lokanile. Kodwa ngahlali nomyeni wakhe noma nomkakhe ngenkani kwenyama. Lithabule khona ivumelana bayithini. Kusebathandaza. Sathana kana ngizongena phakathi kwabo. Because the success ngake namshadweni ithala ukuthi awuyeke
siphinde sihalela abantu emnyama. Uyenjoy isex too much than umthandazo. Glory to Jesus. Size labantu abasho bacaba ukuthi bakushatha shathela ucansi. Shathela isex. Hey Nkosi yami bangweza. Senowakhe naye. Siwezana. Asiwezana. Amen. We don't get married for sex. Sithandazela sisishadela ngenxa yecebo likaNkulunkulu. Amen. Abakhona inkosi afuna ukuyenza ngani sobabili ndawonye. Sithandazela asasishadela ucansi. Amen. Ingakho bonke labo bashada kade befuthi balethe bashada bavele babhethe. Babhethiswana ukuthi ke bashwa too much. Thala saba into njengoba yazi ukuthi uyini message. Hayi thina sesaka. Sesaka. Bakwazi ukunika ithuba lokuhlalela babathandazi. Iyanyanyisa isindawo yesex bazima xa sekushadile. Uma too much kuyona nje iyanyanyisa. Bazongisola bathi umfundisi bakashadi. Sifakile nje le ndaba engikhuluma bengayiqondanga. So ke manje ke osifazane basheshona umaso naqhubeka ke. Inyoka yathi kosifazane anikufa nokufa. Kepha uNkulunkulu yazi ukuthi mhlani zidla niyakuvuleka amehlo enu nibe njengoNkulunkulu. Nikwazi okuhle nokubi. Owesifazane ebona ukuthi umuthi ulungele ukudliwa nokuthi uyabukeka emehlweni nokuthi umuthi uncanyelekile ekuhlakaniphiseni. Nawu imaki beka mina abasengisosesovala manje kuze kwazi ukuhamba. Lo wesifazane ukhuluma ama-points amathathu. Iwona le ngizoqala bona bese siyathandaza. 1 uthi iphonto yokuqala umuthi wenza njani? Umuthi wenza njani? Ulungele ukudliwa. Ulungele ukudliwa. It's a first dimension. Okwesibili njani? Uyabukeka emehlweni. Okwesithathu njani? Uncanyelekile. Let me tell you, le qala, it is the lust of the flesh. Inkanuko yenyama. Jesus. Inkanuko yani? Usho umuntu ufaneleke ukuthi ngani? Dliwa inkanuko yani? Lesibili inkanuko yamehlo. Lesithathu ukuyigabisa ngalokuphila pride. Sengiyathandaza ngifuna ukugcina nje kulapho sesiyakhuleka. Uyoqala inkanuko yenyama. Esibili inkanuko yamehlo. Esithathu ipride. Izinto ezawisathane lezi ezo-3. Izinto ezisabantu namhlanje lezi ezo-3. Ethanda ubhema inkanuko yani yenyama. Ethanda uphuza inkanuko yani yenyama. Ethanda ubuka into engcolile inkanuko yani. Ethanda uyikhukhumeza ufuna ukuthola yonke into uphile kahle inkanuko yani. Pride of life. So ngizothi ukubona sesithanda it was a setup. All along it was a setup. Ukuze ungene kulapho noxhaka bese uyafa. So bamba lapho noxhaka
yento engikhuluma ngayo bangizwa bazalwane. So angifuna ukuthi ngiyifake kanti awunayo i-background ngento ukuthi bonke sebe-clear manje ukuthi sikhuluma ngani siyaphi. Okay, now asekho bonke labanye amavesi because angifuni ukuthi sigcele kuwona, but angifuni verse 7 and 8 bese 14 bese sivala amabhayibheli senibuka mina ngesithandazo. Ayesevuleka amehlo abo bobabili. Now labantu laba sevuleka amehlo kodwa kanti iqaleni labenjani kanti? Abevulekile. Amen. Abengavalekanga. Abevulekile. Phela abakwazi ukudla bevala amehlo. Badlebe bona. Kodwa basevuleka manje amanye. So sebebona kabili instead of one. Nidikhona. Dikhona. Amen. Babebona imalini. Kodwa manje basemehla bakuvuleka amanye futhi. Okushathi eyesight yabo isibhila isekobani. Sebebona kabili manje. Bakhona bazalwane. Bakhona bazalwane. Why did you bring me amani ngomoya? Khona le first inkanuzi ngam. Ngamanye bakhamu uJesu uyelana kubona ngane. Yekana ubona kabili. So niki babeli kwafika behlala. Awusathi bababona baphinde babona futhi. Because mashila phakathi ngizovuleka amehlo kabili ngoba lesi statement sokuthi kubona uma nidla kulo muntu wani wahlakanipha nani. Wabuhle nani nobubi akithi. So ngamanye amagama bebasi bona kuhla phela. Nawe sebevuleka amehlo wabubi. Bashathi ukuthi badalwa wadalwa azinto yodwa wayasuluhla bodwa kodwa basedla usazi nobubi futhi. Yabona ingane uma nje senza ayinandaba noma ungayisabi noma ungayambisa inkqubo enasebenza koze izinto enhle yodwa phela ayilazi leli side lize litshele wena ingane sitshele wena ukuthi hayi kuneside nje kuyimarethi uyima uvula amanye amehlo. Yabona bonke laba ba masebehlosa wayekwazi ukuhlala nabaphuze laphaya athunywe isitole umbhuqe njalo athunywe isitole nebhuqe lidabuleke kodwa masevuleka amanye amehlo athi ngikwazi isitole ngisho ayikosula qala hambe isitole ngeke manje hambe isitole ngalezinto bazothi njena abantu. Because kunenye eyesight esivuleka esesikhathi bayi-innocence. So uma lesikhathi bevuleka amanye amehlo kwasekuphela isikhathi se-innocence kwangena kwaphela i-innocence kuphela isikhathi se-God conscious sekungena isikhathi sika-self conscious. Kodwa kusamazwa bazalwane kodwa nikhona kodwa nezwa the time that wena ungazili ujazi kwakune-God conscious. That's why wayesithola ungolile unjalo. That's why wahlala ubengqondo unjalo ngabe namsebenzi kodwa msukwana kwangena i-self conscious. Uyaqala manje wasibuka ukuthi angikwazi isitolo nginje because sengena i-self conscious kwaphela i-God conscious. Angazi uma kusanethi yangena noma kodwa sokuthi yangena kodwa kwabani. Because bonke abantu abane-self conscious bayathanda ukubukela kahle because they are too conscious to themselves.
ukuyithanda esiba ne-element yokuba self-conscious. Uyazi uyini self-conscious? Athi uNkulunkulu ungenzi kanje kodwa self-conscious athi ngizobuka kanje ngesilima uma sengenza kanje. So I am conscious to myself. Sendiswa ngisendiswe bazothina abangani bami sengisithithithi somzalwane because I'm self-conscious. So inkinga yabazalwane kulezi nsuku they are too self-conscious. That's why iBhayibheli ngenzo zokugcina ngoba abayithandayo nabathanda imali nabathanda inhlalakahle. Why? Because they be too self-conscious and self-centered. Yonke lizabantu mi ayabeka mina fanele nginyuka, mina fanele ngimuhle, mina fanele ngibe nayo imoto, mina fanele ngibe nje. Yonke into ayikho God conscious. Akathi mina uma uNkulunkulu ethanda uzongenza ngibe nje. Kodwa uthi mina ngithanda ukuba nje ngizoba nje. Ngifuna ukufundisa lento because ngifundisa nemandla iba ne-problem. Eligcine sengena ey'ntweni ekade ngizongena kuzona because senabela laba too self-conscious, laba too self-centered. Nathanda izinto zalo laze lashintsha nevakani. Ngoba bonke laba bashintsha ivakani bashintshiswa yikona ukuthi bahambe baphela ekubeni God conscious ngoba self-conscious. So manje basebenjalo basebenza unani uzofakazi Ngibona la udokotela amthatha kancane. Ngibona usizo samaqhuzu lo. Esebemnika isikhundla. Because yonke into esiyenza la endlini is self-conscious phela. Efika nje evangelini singisiso. Sethu hayi usami ngoba manje sikhipha umetron. Manje akakwazi umetron vele nje. Ngingabambela noma ngaya esikoleni. Ngeke ngibasusele. Ngingena umetron. Manje umetron usipusisile ka. We are so blessed by your presence. Manje ngisibonile ukuthi kuhle umetron. Ukuthi bawena obawusheleti mfundisa kahle kahle ngisabe lokufundisa akafunda ngisho ngetraining ukuthi ufundisa akafunda manje uzosithithi bese izinyaka ziyoqonda kanti mfundini ingcono mfundisi iyakwenza ukuthi usethe yabo manje besicela nje ukuthi umsosele nanangongcono nana ngeyinqubo ngcono ngezikolo nje ngafundisa ukufake ngezwe shaya ngayibona simele siyazi ngeke hayi mtakababa hayi ngembi uhlele izansi balimali nje ukusebenza ngendlela zakhe. Because asifuna ukuyiqinisa lokuthi self-conscious. So ukuze ngiyibeke kahle ngithi ungalimali inkosi isebenza ngendlela zayo. Kanti uzoshenxa kahle without ukusilimaza. Kodwa kahle sesimuvile kubeni God conscious, sesiqale saba self-conscious. Sesifaka awethu ama-agenda nama-agenda akhe. Sesiqale senza awethu ama-programs kuneyakhe. Because sesisukile kahle kwi-innocence yokumesaba yena. Ngoba the times you God conscious sisaba yena yonke into esiyenzayo. Umsaba usekhaya, umsaba ulapho, umsaba usemsebenzini, umsaba usesikoleni. Alibamba igama laNkosi. Wathi umfana ufuna ukushada, ufuna ukutshela nje, ngiyakholwa. Awunakuthethisa, unakuchophozela. Because you are God conscious. Bonke abathimsela abafana nje basuke self-centered.
Funa ukuphotha kusho mhlawumbe uyena uzoshada. So it is. Okay. Very esontweni. Very esontweni ngoba wathiwa singabotha Kwathiwa esontweni kangani. It's very esontweni. How serious, yabo? How serious? Khuluma mina ukuthi siyaxoxa naye. Suka yakena ngizotshela uthuba. Sifike ubambana lo uzotshontsha. Ungaze uzokhala kanjani? Zamthumela. Uzokwenza kanjani? Hayi fanele lesikhathi tushiyana mathiwa ibayinekelayo. Sibona bazana besha. Endleleni lezinto. Umisefika mina uthaba lifika kanti sekade iqedile. Qedile nje mthanda. Yasenza usithini. Sokuthi ngiphasisele ngekhaya sokuthi velaphi. Serious ngami. Ngibengicela ukuthi utshele lo mama ngoba kusho yena uyakwazi ukukhuluma nomfundisi. Umfundisi wethu ukuthi uyakunderstand. Bese angempela ke mama mtshele. Ngomthana ngiyamthola isibusiso. Sebenza ngesisi hayi ene udokotela hawu siyabona ukuthi sidinga imali ebandleni self-conscious. Sinaka mina yedwa mamthole mina kube kuphelele. I don't care about me. Kichumela phela kuJohn wokuqala chapter 2 verse 15. Sizosebenzisa isibhalo. John wokuqala chapter chapter 2 verse 15 and 17. Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. Ngokuba konke okusezweni, inkanuko yenyama nenkanuko yamehlo nokuzigabisa ngalokhu kuphila. Uyayithola ngitshela ukuthi bengadla nje record. Lesizwe uyayisho manje. Ngoba usezweni izinjengana zonke izono ziyakhelela. Lona 3-legged ubheke izono ngaphakathi. Jesus bazi ukuthi abazalwane. U3-legged ubheke endlini. So no matter this, it doesn't matter to put it to unesono sini. Okwazi ukuthi balezi intathu. I'm closing. Kichini Jesu ke manje ngela lapha kichini Jesu
Matthew chapter 4 verse 1 to 10. Matthew chapter 4 verse 1. Yes, Khona uJesu waholelwa ngumoya ehlane ukuba alingwe nguSathane. awethu uJesu hola kwehla kade zile 40 days amethi so hola moya manje lapha ngicela ukubuza why umoya uhola uJesu amise la ezohlala khona neSathane? Umyise ehlane and noma uzoqhubeka lapho uzohlangana noSathane. Funda Esezilile ukudla izinsuku ezingama40 nobusuku obungama40 wagcina walamba. iyaqhubeka. Kwafika umlingi wathi kuye, Now Jesus is hungry, laphi lalele khonzo ukuthi wayelambeleni kahle kahle. Yeah. kwafika umlingi wathi kuye, uma uyindodana kaNkulunkulu. Wait, kufika uSathane. Kufika uSathane. Lo Sathane ufika la. Ilo Sathane wafika la. Yazi ndaba ngimesizwe because ngibona bayingathi abazi ukuthi khona. So I'm trying to keep umuntu ngaphandle. Yeah.